Siyanibingelela balaleli nani babukeli egameni lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa ngoNkulunkulu osemazulwini egameni lika Jesu Kristu kubo bonke abantu abalalele ukuba nithathe amaBhayibheli enu sihlolisise imbhalo engcwele sithamele ivangeli lombuso wezulu egameni lika Jesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona sifundise siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela ukuba kubo bonke abantu abalalele nibe namaBhayibheli ukuze sizofunda sibe nokuqonda. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo malana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izimfundiso zonke nezintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imbhalo njengoba ulalele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ngesikhathi zifakwa ngazo egameni lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusharisha nelink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana enhlanganyelweni yenu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, kuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eshunyayezwa yona kube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje sokuba sibe nesikhathi sokuzwa izwi lakhe elinamandla. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane kuzo zonke izinkalo enilalele kuzo, yamukelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo egameni lenkosi uJesu Kristu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule nkonzo yobungcwele. Amen. Ngibingelele bazalwane. Egameni lenkosi uJesu Kristu umnilimandla onke oseyophila. Silokhu sithule bona ubufakazi ngawe imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhapatiso egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu ngalomusa senzele wona ngalesikhathi samanje ukuba sikwazi ukufinyelela eqinisweni, sifinyelele ezwini lakhe elipheleleyo, simazi yena njengokusho kwembhalo, azambule kithi ngokukholwa kwethu. Silokhu simbonga njalo uNkulunkulu ngokuthembeka kwakhe izikhathi zonke ukuba yena akaguquki, akasoze asilahla. Noma ngabe kuthiwa izimo zinzima kangakanani, uthi ebuthakathakeni bethu amandla akhe ayapheleliswa. Kuningi esingaqondi ngokwenyama, ukuba vele inyama yazilutho,
kepha umoya uyaqonda zonke izinto zikamoya. Ngokuba kwamoya kufakazela ukamoya. Yonke indaba iqala kamoya ngaphambi kokuba yenzeke enyameni. Inyama nje isakhiwo lapho khona kuhlala khona umoya. Bese kuthi zonke izinto ezenzeka kuimoya zibonakale ngemisebenzi yenyama. uNkulunkulu osiphila ukuqonda ngendodana yakhe uJesu Kristu wazambula ngomoya weqiniso ukuba siqonde izindlela zakhe, sihambe sikuye ngokuqonda, sibekezele ezimweni zonke lapho khona sihlolwa, silingwa, sizingelwa, sithuka ngenxa kaJesu. Kepha kukho konke sihlale kuye ukuba uthi impindiselo ngoyakhe. Ngakho-ke siyambonga uNkulunkulu okunguye yedwa ophethe ukuhlakanipha, okunguye kuphela owazi konke ngomuntu. Sithi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, umnini amandla onke. Silokhu sibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe nabapostoli bakaJesu Kristu nendodana yakhe yona yodwa ayithumele ezweni ukuba izoba umnqamlezo, izokwahlulelwa ngokungenacala, yabethelwa esiphambanweni ukuze ibonakalise amandla kaNkulunkulu akuyo. Abafarisi, abapristi nezikhulu nabantu abadala baka-Israyeli abahlangana ngomoya wenkohliso ukuba babophe uzunge noma benze ugibe ngoJesu Kristu ukuze bambambe emazwini azowakhuluma bese bamsole, kepha batholanga lutho. Ithi incwadi balethe ufakazi, kepha ubufakazi babo bangahambisana. Base baletha ufakazi bamanga, bafike bafakaza, kepha kwefana futhi. Base bamthumela ngenxa yokuthi bambuza ukuthi ngabe uwuye yini indodana kaNkulunkulu. Wathi yena njengokusho kwenu. Base bemahlulela ngalokho, bengazi ukuthi bemahlulela ngeqiniso, ukuthi lokho akushoyo kuyikho, akajiki. Kepha bamlahla ngamanga ababewaphethe bona, befuna into abangamehlula ngayo uNkulunkulu endodaneni yakhe, kepha abakwazanga. Ngokuba yonke imidlizo yomuntu injalo. Imidlizo yomuntu ifuna into engayisebenzisa ukumelana nomsebenzi kaNkulunkulu. Imidlizo yomuntu ifuna ukumelana nakumisileyo uNkulunkulu, imiyalo, umthetho wakhe. Lelizwe libuswa umbuso kaSathane olwa nokuthi iqiniso likaNkulunkulu liphile kubantu. So bonke abantu aba-understand amandla kaNkulunkulu bahlala eqinisweni. Iqiniso lihlale kubo. Bapheleliswe eqinisweni. Neqiniso lipheleliswe kubona. Amazwi okuphila awukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Afuna indawo lapha azohlala khona. Ukuba bonke abantu bazibona belungile emehlweni abo, baphika ukuhlakanipha. Incwadi yezakhe. Sahluko 16. Kusukela kuverse 1. Umuntu unamasu enhlizweni, kepha impendulo yolimi ivela kuJehova. Singabantu sinezinto esizifisayo ezinhlizweni zethu. Sinezinto esizicebayo ezinhlizweni zethu. Umuntu ekhula mebuzwa ukuthi ufuna ukuba yini, angakutshela ukuthi ufuna ukuba udokotela.
ufuna ukuba nomuzi emhlanga, ufuna ukuba nemoto ethize, ufuna ukwenza ukuthi nokuthi nokuthi. Ngokuhamba kwesikhathi bese khulile angabusaba udokotela abe okunye. Aphinde futhi angabusakha kule ndawo ade eshiye kuyona ayokwakha kwenye indawo. Angabusaba nale moto ade eyikhuluma ngoba isekho kuleso style leso ayefisa ngaso sekunenye imoto. Umuntu angakutshela ukuthi uzokwenzani kusasa, enzeni kusasa. Angaqondi ukuthi yonke into impendulo yolimi ivela kuJehova. Ingakho incwadi yeZaga futhi isahluko 27 verse 1 itheni? Ungazigabisi ngolwakusasa, Ungalinge uziphakamise noma uzigabise noma uzikhukhumeze ngezinto ongazazi. ngokuba ukwazi okungavela ngosuku. Lezo into engishoyo. Imidlinzo nemasu asenhliziyweni yomuntu maningi. Kepha impendulo yolimi ivela kuJehova. Sinezinto eziningi esizifisayo ezinhliziyweni zethu. Kepha sinawo amandla okuzifeza uNkulunkulu engenathi. Asinawo amandla okuzifeza singazange sizifunele indlela yethu. Thina abantu abangakholwa ngokweqiniso sizifunela indlela zethu. Abakholwa ngokweqiniso balinda uNkulunkulu. Yithi incwadi yamaHubo sahluko 27 iverse lokugcina. AmaHubo 27 iverse lokugcina. Litheni? Lindela uJehova. Kubantu abakholwayo bona bahamba ngokukholwa. Kukho konke abakwenzayo iBhayibheli lithi lindela kuJehova. Uqine, Uhlale kuye. inhliziyo yakho ime isibindi. Inhliziyo yakho inganyakazi kuJehova ime isibindi. Yebo, ilindele uJehova. Ilinde uJehova. Ngithi mina izinhliziyo zethu zinamasu. Kepha impendulo yolimi ivela kuNkulunkulu. Izinto ekumele ngizikhulume kukho konke okusenhliziyweni yami. Uma ngimazi uNkulunkulu ngikhuluma ukuhlakanipha kwakhe, ngikhuluma amazwi akhe ngokuba yena uyena onginika umyalo njengoba anika uJesu. Uthi uJesu kwincwadi yaJohane isahluko 12 verse 48 and 49 and 40 and 50, 51 and 52. Incwadi ngokaJohane isahluko 12 verse 48. Ongalayo, Onqaba amazwi okuhlakanipha nonqaba uNkulunkulu. engawamukeli amazwi ami, Ongamukeli amazwi okuhlakanipha. unomahlulelayo. Ukhona uzakwahlulela. Izwi engalikhulumayo yilona eliya kumahlulela ngosuku lokugcina. Ngoba yini? Ngokuba mina angikhulumanga ngokwami, Mina angikhulumanga ngokwami. kodwa uBaba ongithumileyo nguyena onginike umyalo. Kepha lowo kunguyena esimngaye njengoba incwadi linda kuJehova. Uyena okunika amazwi okuphila. Uyena okunika amazwi okuhlakanipha. Uyena kuphela okwazi ukuthi akunike ukuqonda nolwazi. So uma ekunika, uma wena ufundisa abantu ukuqonda. Uma ufundisa umuntu oyisiwula, uzifanela nomuntu othela amanzi emhlane wedada. Kepha uma ufundisa umuntu ohlakaniphile, uyakufuna ukukhula ehlakanipheni. Ngokuba umuntu ohlakaniphileyo uhleze efuna ukukhula ngokwazi. Kepha uma ufundisa umuntu ongenakho ukuqonda, wena umosha isikhathi sakho. Ngokuba ngizakuthini, ngikhulumeni. Ekukhulumeni kwethu masithi abazalwane noma sithi yakholwa, sifanele kube ukuthi inkulumo esikhulumayo amazwi okuhlakanipha. Ngokuba kubhalwe phansi kwincwadi yase-Efesu sahluko 4 verse 28.
kwayo angabe eseba, kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokwabela abasweleyo. Makungaphumi emlonyeni yenu nalinye izwi elibolileyo, Izwi elibolileyo izwi elingalungele ukwakha. Umuntu okhuluma iqiniso nomakhelwane wakhe uyena umuntu lowo olungele ungcwele. Umuntu okhuluma ukuhlakanipha kumakhelwane wakhe ulungele ungcwele. Kepha umuntu ohamba ngemizwa akabuza ukuhlakanipha ubona sengazi ukuthi amazwi okuhlakanipha kuyena afana nezinkuni eziqijileyo ezihlabayo. Ngokuba kuyena awafiki ngokwakhe, afika ngokuba umoya wempakamo nomoya wokuzitshela nomoya wongezwa wenza ukuthi umuntu ongaqondi azibone ehlakaniphile emehlweni akhe, aze angakwazi ukuzwa. Kepha umuntu ohlakaniphileyo amazwi okuhlakanipha uwabona ehlakaniphile ezomsiza. Uma kuwukuthi wena uthi yiso ngeso wena ozilimazayo, uma uthi wena uthi impindiselo ngeyakho uwena ozilimazayo, imizwa yakho, inhliziyo yakho, lo nkulunkulu othi uyamkhonza akakwazi ukuba yini inhliziyo yakho elikhulu. Indaba inenhliziyo, inhliziyo elikhulu ethi yamazi uNkulunkulu kepha ngemisebenzi imphile. Amazwi okwakha ukhuluma into ezosiza umuntu uma ehlakaniphile, ingqondo yakhe iyakuvuleka, akhule ekwazini. Kepha uma umuntu ewumuntu onenhliziyo ebabayo nemuncu, inhliziyo ebabayo nemuncu, inhliziyo leyo engakwazi, ithiwa igaya izibozi. Izibozi khona into ekuthiwa iboza iyababa uma uyiphuza, yimbi. So noma ke ngazi ukuthi igaya izibozi, mhlambe khona iboza liyababa mase kuba isibozi into ebolile. Methi umuntu imoto yakho isibozi, ukuthi imoto leyo endala ebolile iyarasta. Iboza liyababa kepha liyaphilisa. Isibozi insimbi yakhona moyithatha ifake emanzini ngoba seyirastile yangcolisa. Unjalo umuntu ongezwa, unjalo umuntu ongaqondi. Umuntu onenhliziyo elikhulu, inhliziyo yakhe igaya izibozi, igaya izinto ezimbi. Angikhathani noma ungamzama kangakanani ukumnika amazwi okuhlakanipha. Kuthiwa umuntu thiwa Izaga lencwadi ithini, ithini lencwadi le, ngizoyichaza nje ngamazwi alula ethi umuntu ongayiqondi imfanekiso kuyena noma emlobeni yakhe ifana noma ngathini, uthatha isihlilingu usibophele etsheni. Ithi kunjalo imifanekiso emlonyeni yomuntu ongazi lutho. Ukuba kuyena imfanekiso akakwazi ukuyisebenzisa ngokuhlakanipha, kepha uyisebenzisa ngenhliziyo elikhulu. Bese iphinde ithi amatshe ayasinda nenhlabathi iyasinda, kepha intukuthelo yesiwula isinda ngaphezulu kwalokho. Sifundiswa ini ekutheni amazwi okuhlakanipha njengoba sinika incwadi yezaga asinikelwanga ukuthi sonke siwaqonde. Khona abangeke bawaqonde badinga ukufundiswa. Khona abantu abafuna ukufundiswa bebefuna ukukhula. Khona abantu abafuna ukufundiswa kepha bengekho sekulungile ukuthi bafundiswe, ngokuba umfundisa umuntu engakufinyeleli kwisigaba sokuthi useyafuna ukufunda. Ufuna mhlambe ngoba ebona abanye abantu noma unentshisekelo kepha akakuqondi. Usadinga ukuphuziswa ubisi ukuze afinyelele kulesigaba sokuthi yena akwazi ukudla oqinileyo. iBhayibheli akuyona into ongayithatha kalula ucabanga ukuthi nje ilula. iBhayibheli incwadi ejulile. iBhayibheli incwadi yobuhlakani, incwadi yolwazi,
nezifanekiso nezaga izinto lezo ngokuziqonde ngenyama kepha zifuna ukuhlakanipha kwaNkulunkulu ukuze wena ukhule kuphi eqondeni. Inyama ngeke izihlakaniphe kepha umoya osenyameni uyahlakanipha. Ukuba umuntu okamoya akuyena wenyama. Inyama ifakelwe umoya, so inyama imngomoya. Uma kuphuma umoya inyama iyaphuma. Inyama iyasebenza ngenxa yomoya. Uma kuphuma umoya inyama iyafa. Ingakho sityala sithiwa inyama izuza lutho kepha umoya ophilisayo. So uma inyama yakho njengoba inemizwa ngokuba khona umoya. So uma umoya wakho ubuthaka kusho ukuthi inyama yakho nemoya ngeke kuze kuzwane ngoba umoya kaNkulunkulu uzofuna ukuzuza umoya okule nyama. Kepha ngokuba inyama izuza lo moya wakho yenza ukuthi wena ungakwazi ukuzwa izinto zikamoya. Ngokuba yini? Ubanjwe imizwa nenkanuko. Kwenza thina abantu singamuzwa umoya oyingcwele. Kubhlungu ukukholwa, kubhlungu ukuqonda iqiniso. Kepha ukulazi ulenze kumnandi. Ngokuba ngesikhathi uqonda kulezinto uNkulunkulu mesuke ezosebenzisa ufuna ukuhluba konke okungathi angadingi. Uma kuzoba khona ihlobo kade siphuma ebusika ngokuba ngesizini edlule bewutshalile amapetshisi nama-grapes nama-aphula. Wonke amagatsha ekade kuphume wona amapetshisi asomile awasenamsebenzi ngeke asakwazi ukukhipha amapetshisi. Ukuze ke kuphuma amapetshisi kumagatsha amasha noma kuphuma amagatsha amasha azophuma entwasahlobo. Fanele unqamule uzinike isikhathi. Unqamule wonke amagatsha omile uwakhiphe. Usala amagatsha akuhlaza aselungele ukuthi akhiqize ukuze kuzophuma izithelo zonke ngendlela efanele. Uzobona isithelo sakho noma isihlahla sakho singatheli ngendlela efanele ngenxa yokuthi kunamagatsha amaningi omile angenamsebenzi. So amanzi ayaya lapha kepha wasebenzi lutho. So kufanele ukuthi ngalesikhathi sekuthwasa ihlobo wena uzinike isikhathi unqamule amagatsha omile uwakhiphe wonke. Sale amagatsha amanzi alindele nalungele ukuthi mase kuqala ngena ihlobo azokhipha izimbali akhiphe izithelo. Mase khipha izithelo azokhipha ama fruit noma izithelo ezinonileyo. So nathi uma siza uNkulunkulu sizocwecwa kunendlela esiyiyona uNkulunkulu angayifuni. Kunendlela esiyiyona uNkulunkulu angayifuni. Unginika incwadi yaseGalatia sahluko 5 verse 19 or 18. Kunendlela ekuyiyona uNkulunkulu angayifuni. Le ndlela le kumele isuswe ukuze ke sikwazi ukukhipha izithelo ezifaneleyo uNkulunkulu. Utheni umbhalo? Kepha imisebenzi yenyama isobala. Nayi-ke lento uNkulunkulu engikhuluma ngayo athi akayifuni imisebenzi yani yenyama. Iyona misebenzi ekumele isuswe. Engukuthi kubantu abakholwayo nabantu abafuna ukukholwa nabantu abafuna ukuhamba noJesu. Ayi lento afunda izosuswe mina. Ngoba ngikhuluma nemoya oyaziyo ukuthi kubambile. Imisebenzi yenyama okungukutheni? Ubufebe. uNkulunkulu ufebe akakufuni. Nokungcola. Ukungcola abafana abalala nabodwa ubhema ugwayi uphuza utshwala ukuzonda imisebenzi le yenyama ukupenda izinwele zakho ukuphema ukululuka inwele zakho ukudoba ama-tattoo ukungcola lokho. Amanyala abantu abalala nezilwane abantu abathakathayo abantu labo abenza izilwane zizalanisane izilwane ezingafani athatha imbewu yesilwane ayifake kumuntu amanyala lawo. Nokukhonza izithombe. Abantu abakhonza izithixo abantu abanezithombe ezindongeni abaguqa kuzona bezibiza ngoNkulunkulu babo. Nokuthakatha. Abantu abathakathayo nothi kuphela ngemithi nabantu abanezinhliziyo ezimbi abakhuluma izinto ezimbi ngabanye abantu labo bantu bayathakatha. Nobutha. Abantu abanenzondo uma unento ngaphakathi oyibambele omunye umuntu ongayidedeli leyo nto uyubutha ukuba yini yenza ukuthi ungazwani nomakhelwane wakho. Nokulwa. Nodlame uNkulunkulu akazwani nodlame. Nomona.
umona uNkulunkulu akawufuni umona nokuthukuthela intukuthelo uNkulunkulu akayifuni intukuthelo lithi iBhayibheli noma uthukuthela kepha ungoni ngokuba ukubamba intukuthelo kakhulu esifubeni sakho kwenza ukuthi ugcine sowuwela kuphesonweni nokubanga nokumbango yabona nje lento yombango iqala ngokuthi nobani afuna ukuzibona elungile angafuni ukuthatha iblame nokubanga kwani kwamabandla ukubanga kwezikhundla ukubanga kwemisebenzi ukubanga kwamathenda yonke lonto leyo wena umzalwane awukwazi ukutholakala lapho khona kunombango khona ipolitiki umzalwane ephuma uphele kwipolitiki ipolitiki yombango abantu labayana abangenza izinto ngokuthula babamba meeting bakhuphula amaphuzu ezinto abafuna ukulwa nazo lezo zinto abalwi nazo ngokungcwele somo umzalwane wena uzoba mude lapha yakwezopolitiki wena uzotholakala usoleka ngokuba uma uncenge isikhundla uzovumelana namaphuzu angasile uma umzalwane weqiniso kwipolitiki uzokhuluma ngoJesu nje ngaso sonke isikhathi bakhuluma izinto zabo wona uzobudila neBhayibheli ngokuba ulethe uJesu kubona uma ungamfuni uJesu uzobona bazokuzonda bakunyokolote bakubuyisele eceleni ilo uzobona khona ukuthi ngempela lemhlabeni usathane uyabusa ngokuba ngikhuluma ngabantu abazibiza ngamaKristu abasemaphalamende bavuna imithetho yokukhipha kwezisu bavuna imithetho yotshwala azothi ke kufanele umuntu aphuze kepha uma esengaphezulu kweminyaka ethize akusizi ngalutho isidakwa noma ngabe una 16 noma una 17 noma una 18 noma una 20 bani noma una 50 bani uma wisidakwa ngeke uzubone umbuso kaNkulunkulu abantu abakhuluma ngokuhlala kwemndeni khona abantu abasezinkantolo abantu abasemaphalamende abakutshela ukuthi ke umthetho kanje ungaphasisa ukuze sigweme ukuzala ungena sidingo athi ke akuhlelwe emndeni akekho umuntu onelungelo lokuhlelwa emndeni bonke abantu abasephalamende abamaKristu kufanele batshela abantu ukuthi akekho umuntu onelungelo lokulala engashadile iwona umthetho lowo kumele umiswe ephalamende nasenkantolo akufanele umuntu walala engashadile kusho ukuthini ulala usho ungashadile kusho ukuthi andisa umoya ofebe umoya uzokufaka esihogweni lo uJesu uzotshela abantu iziphambeko zabo ukuba mabayeke izindlela zobubi basindiswe kwinto okuthelezayo nokwalana nokwahlukana nemaqembu lawa khona emabandleni nokungabufuni ukuzwana ngezwi likaJesu izwi likaJesu linye mina nginankinga umuntu mezoza ethi uyakholelwa kwimfundiso engifundisayo and then mase futhi sifundise singabi nenkinga kepha bezofuna ukuzonguqula kuyinto ephansi eBhayibhelini ngenxa ukuthi yena usaba ukuthi izolahleka abantu lo muntu lowo angahamba ngoba vele ushilo uJesu uthi ulethe inkemba ukuze kuba caca ngabakhe hayi ukuthi sizozincengela kubantu ngoba leli ivangeli fanele abantu basizone fanele abantu babaleke ngokuba abezile kuJesu bezeke ezinkanuko zabo nomhawu abantu abanomona nokudakwa abantu abadakwa utshwala nokuxokozela abantu abaxokozelayo nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho nokuningi engandulela ukunitshela ngakho njengoba isho iBhayibheli imisebenzi njengoba ngitshela ngithi uma siza kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu uzocwecwa imisebenzi yokudaka utshwala imisebenzi yofebe imisebenzi yokwalana imisebenzi yomona imisebenzi yenzondo imisebenzi yobutha imisebenzi yokukhonza izithixo imisebenzi yokukhonza amadimoni imisebenzi yobufebe imisebenzi yokuphinga imisebenzi yenzondo imisebenzi yamanyala imisebenzi yokutabana uma siza uNkulunkulu ufanele ke asisuse lezi zinto lezi ukuze bese siza kuyena sinothe sibe inhlabathi evundile njengoba uJesu ekhuluma lapha kwincwadi yeMateyu 13 ekhuluma ngokuthi kwakukhona umuntu owayeyotshala umtshali ephethe imbewu enye yawela endleleni enye yawela ematsheni enye yawela esikhotheni enye yawela enhlabathini evundile bese bengaqondi ukuthi kusho ukuthini lokho bezobuza uyabachazela ukuthi ke leyo oyinhlabathi imbewu ewele endleleni yilowo khona izwi lifikile kuyena la ngenza umsebenzi ukuba usathana ufikile walintshontsha enabantu ababanjwe yimizwa lemisebenzi yenyama izwi leNkulunkulu melishunyayelwa abezwa lutho ngokuba usathana bamphuphethekisile akusimina lenkinga mina ngitshela izinto ezikeBhayibhelini bese kuzoba khona abantu abayinhlabathi esematsheni
izwi kaNkulunkulu livela kancane kubona lengazi ukuthi lizosebenza emva kwalokho bese qhamuka izikhubekiso zomhlaba mesawe nazo ngoba yini ube ngahleli yesisekelweni sikaNkulunkulu bese kuzoba khona ke labo abafuna ukuthi bakhonze uNkulunkulu nemisebenzi yabo yasenyameni ngokuba lowo esemantsheni yena mase kufika izikhubekiso uyashiya ngisho ukholo kepha lowo osesikhotheni yilowo onokhula ofuna ukuthi ke kuphume izwi kaNkulunkulu kuyena kuphinde kuphume nemisebenzi yasezweni uthanda ingcebo uthanda amantombazane uthanda utshwala uthanda ubufebe uthanda ubumnandi basemhlabeni uthanda ukuswenka uthanda ama-tattoo uthanda upenda ubuso uthanda izinto zokufakelwa nangapha ufuna ukuphila impilo yobungcwele uthi ke uJesu labo izwi kubona liyachokheka liyanklinyeka linswinyeka lingakwazi ukukhipha izithelo bese kuzoba khona labo abayinhlabathi evundile ngoba ngithi ke uma sicwecwela ukuthi ke sipheleliswe uNkulunkulu ukuze ke sikwazi ukukhipha izithelo khiphe nga30 nga60 nga100 ukuba yini lezwi leli liyasebenza likhipha umsebenzi kaNkulunkulu njengoba efuna awenzeli mina ayikho nonke into ongathi mawuyenze emgcweni wenzela mina Yonke ezimkhuza ke ningahambi ngenyama mbani ngokomoya menihamba ngokomoya nizohlala kuJesu you understand ithi incwadi lapha kwincwadi yaseGalatia sahluko 5 verse 14 15 16 ithini ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi othanda umakhelwana wakho njengokuba uzithanda wena thanda umakhelwana wakho njengoba uzithanda wena kepha uma silumana sizondana nidlana kaphelani ukuba ningaqedani ngokuba komzalwane nokuphuma komzalwane endleleni sekuyalimaza lokho ngokuba yini siyadlana siyaqedana siyalumana kepha ngithi hambani ngomoya simele ukuhamba ngezwi mzalwane uma ukuthi wena uthi uyakholwa kuJesu Kristu kepha awufuni ukuzwa izwi lakhe ilento engishoyo yabona lento engishoyo mengithi mina amacebo omuntu enhlizweni maningi kepha impendulo yolimi ivela kuNkulunkulu emva kwaloko izothi lapha kuyona lo ncwadi leyo eZakha sahluko 16 verse 2 or verse 1 and verse 1 bese uya verse 2 etheni umuntu unamaso enhlizweni yakhe umuntu unamacebo enhlizweni yakhe kepha impendulo yolimi ivela kuJehova bese ithini emva kwaloko zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe yalizwa iBhayibheli kepha ukuthi ezinye izindlela zomuntu izonke izindlela zomuntu zimhlophe kuphi enhlizweni yakhe no zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kepha uNkulunkulu uyalinganisa imimoya so uma lithi iBhayibheli masihambe sikumoya ngokuba izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kepha zimhlophe emehlweni akhe umuntu kepha uNkulunkulu uhlola imimoya ukuthi ngabe izindlela zakho njengoba ethi ke amasu omuntu maningi enhlizweni yakhe kepha impendulo yolimi ivela kuNkulunkulu kanjalo njengoba ekutshela nje ukuthi ke uyazi ukuthi iningi izinto ozibona zilungile emehlweni akho kepha yena uyahlola ngomoya wakhe ngezwi lakhe sihlola emlilweni njengegolide izwi kaNkulunkulu umlilo ohlola thina abantu abayakholwa ukuze ngikwazi ukuthola ubufakazi ngoNkulunkulu nokuthi ungithathephi ifanele ukuqonda ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe ilona elingilungisile uma ngikhuluma mina ngokuhluthwa ngokucwecwa ngokulungiswa ngokupheleliswa emngcweleni ngikhuluma ngokuthi wena uqobo lwakho uzwile izwi laNkulunkulu lasusa konke umoya ingcwele athi akakufuni ngesikhathi ekususa umoya ingcwele ngakho konke lokho athi akakufuni usiza wena ukuthi mawuza kuyena uze uphelele ukuze akwazi ukukusebenzisa ungaba yithempeli kaNkulunkulu uma ukuthi wena uxosha yonke into uNkulunkulu angayifuni nemkhuba engayifuni uNkulunkulu uyiyeke ukuba ngeke uze umkhonze uNkulunkulu nemkhuba yakho engasile ngokupheleleyo ngeke incwadi iZakha isahluko 18 verse 2 isiwula asithokozi ngokuqonda
kuphela ukuveza okusenhlizweni yakhe. So uma umuntu uNkulunkulu umlungiselela icebo lakhe, hayi icebo lakho, icebo likaNkulunkulu. uNkulunkulu icebo lakhe akulona ukuthi sicebe emhlabeni sibe bahle emhlabeni kuphela. Ufuna sikhazimulise yena. Uma ethi masibe isibani sezwe, ukuthi izwi lakhe siyalazi siyalenza. Uma ethi ke masibe usawoti wezwe, kusho ukuthi njalo mesikhuluma njengoba incwadi yase-Efesu sahluko 29 sahluko 5 verse 29 ichazela sahluko 4 verse 29 ithini? Makungaphumi emlonyeni yenu nalinye izwi olibolileyo. So uma uyisibani wena noma usawoti, amazwi waphimisela ngomlomo wakho ayakha ngaso sonke isikhathi, kodwa kube ngelilungele ukwakha. So amazwi sokhulumayo alungele ukwakha njengokuswelekileyo, njengento edingakalayo. Amazwi okuhlakanipha kulomhlaba awasekho. Yabona abantu ukuze babone ukuthi ngempela uNkulunkulu uhlakaniphile, fanele babuyele emumva bazongena kwiBhayibheli, bazofunda ngoNkulunkulu ukuze bezozibona bonke abantu ukuthi sebeduke kangakanani. Amakholwa adukile, abantu basezweni abadukile, osopolitiki izikhulu badukile, no president abamazi uJesu, bayamphika uJesu. Bonke abantu baphatha iBhayibheli bebefunga uNkulunkulu into angayifundi, ukuba bebelazi iBhayibheli bebengeke bafunge ngeBhayibheli. Noma ngabe kuthiwa udokotela kuthiwa funga ngeke uzufunge, noma ngabe kuthiwa ummeli kuthiwa funga. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi nina ama-position eniwafunayo niyawasaba. Uma kuthiwa funga uyafunga, kepha uyalazi iBhayibheli lithi ungafungi. Ufunga ngoma wakho, ufunga ngobaba wakho, ufunga ngayo yonke, ufunga nangoNkulunkulu, ufunga nangezulu. Yazi ithini iBhayibheli? Ubanika incwadi yaMathewu sahluko 5 verse 34, 35, 36, 37. Ngifuna ukukhombisa bona bonke abantu abathanda ukufunga lithini iBhayibheli. Noma umhlaba, incwadi ngokuka Mathewu sahluko 5 verse 33, nizwile kwathiwa kwabasendulo ungafungi amanga, kepha uqinise izifungo zakho enkosini. Kepha mina ngithi kini, ningafungi nekhanda noma izulu, ngokuba liyisihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu, noma umhlaba ngokuba uyisenabelo sezinyawo zakhe, noma iJerusalem ngokuba lingumuzi wenkosi enkulu. Awuyifunga ngalutho. Ungafungi nekhanda lakho. Ungafungi ngomhlaba, ungafungi ngezulu, ungafungi ngeJerusalem, ungafungi nangekhanda lakho, ngokuba awunakuphendula nalunye unwele lube mhlophe nokuba lube munyama. So awukwazi nokuphendula unwele lakho. Ayikho into okwazi ukuyenza. Uzaliwe wami, uzalwe uthambile, amathambo akhe angaqinile. Ukuthi akhula kanjani awazi. Uzaliwe esibelethweni awazi ukuthi ukhule kanjani. Wakhula awazi ukhula kanjani. Ungaka nje namhlanje uyintsha noma umdala, uyaguga manje inwele zakho ziyashintsha. Awunawo amandla okuguqula lokho uphinde ushintshe ube yintsha. Ukugena ukuthi uzofa. Yayizona into leyo. So izinto lezo kumele uziqonde ukuthi kunezinto besibahle sisebancane, sinamandla sisebancane, kepha ngalesikhathi sikhula ngezinto esingakwazi ukuzenza. Kunezinto ezihamba ziphela. So uma wena upenda izinwele zakho uzishintsha umbala, ngoba naku ukuthi awufuni zibe mhlophe, umosha isikhathi sakho. Wena futhi uzenza uNkulunkulu uqobo lwakho, umosha isikhathi sakho. Uma wena inwele zakho ziwuphuthu njengezami, wena uzifake umuthi ngoba ufuna ukuziphema zibe cwebezele njengezulu uhlanga, umosha isikhathi sakho. Ngokuba uyazi ukuthi uNkulunkulu akadala ngunjani. Kepha ngoSathane obuse enhlizweni yakho usekwenze wakutshela ukuthi wena umuhle, ngoba nange inwele zakho kufanele zicwebezele. Uhambe esaluni bayokwenza ikhanda, uyokwenziwa ikhanda ukuthi ke ube indodakazi noma indodana kaSathane, ngoba amadoda nawo wenza amakhanda. Abantu besifazane bayagula, abantu besifazane abafuna umboza amakhanda abo bebekhuleka, kepha bayakholwa basindisiwe. Kepha izwi lenu malibe ngokuthi yebo yebo
So kukho konke esikhulumayo kufanele ube straight. Ngalokhu baxambile. Ungabi ukhuluma izinto eziningi. Khuluma izwi lilodwa yebo noma cha. Okudlula lokhu Ngokuba ungaphezulu kwalokho kuvela kokubi. kuvela izinto ezimbi phezulu kwalokho. Uma ungafuni ukuvuma yiphika. Uma ungaphiki uloku ufuna uphana indawo untukuntuku. Sekuvela ukubi ngoba yini umqondo mbili. Buyela ngale kwincwadi ezakhe. Incwadi izakhe isahluko 16 verse 3. Ngincela kuJehova imisebenzi yakho. Yonke into enzayo uma ukholwa unikelela uNkulunkulu. Awuhambi izinyanga, awuhamba abathakathi, awuhambi izangoma. Noma ufunde esikoleni awukopeli. Awufuna abantu bakwenza lama assignment. Ngokuba wena ithemba lakho ubani uNkulunkulu. Noma bekuthakatha wena unakunikela umphefumulo wakho kwizangoma, wona ukuthi ufuna ukuzidefenda. Ngingqela yonke imisebenzi yakho kuJehova Ukuze kuqiniswe amasu akho. ukuze yonke into nayo enhliziyweni uNkulunkulu ayiphelelise. Yayizwa lonto le. So amasu akho mephambene intando kaNkulunkulu. Angikhathali uma ungasonta. Kepha imihlinzo yakho uma imibi. Mekuphumelela lokho kusuke kuphumelela amasu kaSathane. uNkulunkulu uyakwazi ukukuyekelela. Njengabantu nje abanomuzi omuhle bakhule kuhlatshwa kubo. So benza imisebenzi njalo ufica khona izimpondo zezimbuzi nezinkomo kunezimoto zuhukele umuzi muhle. Ngeke uzumshumayeze lo muntu ngoJesu ngokuba uzokutshela ulento yamsebenzela. Athi uyakholwa futhi wayesontweni. You understand ukuthi ufika uhlabela amadimoni. Uphinde uthathe imoto yakhe ebiza uhambe esontweni. Izwi awulazi ngoba vele uhamba isonto lamanga. Umfundisi ujabuliswa ukuthi wena umlethela imali. Umethi khokho kweshumu uzokhokha. Umfundisi methi ke udingala imali ye4 ukuthi nokuthi uyazi nizoyikhokha. Ngeke zanishumayeze iqiniso. Lizoqhubeka vele nifake iziphandla nize nazo esontweni. Na lo mfundisi nizomema afike kulo msebenzi wenu wamadimoni. Awu-attend ngoba vele umfundisi kaSathane. Mase nithi uNkulunkulu nani ngoba naku nezimoto nemizi emihle. Nayo yonke into enidingayo. Ngoba niyaye esontweni. Nithi mina pho uNkulunkulu wami unginikani ngokuba ngiyahlupheka ngoba nginalutho. Lithi iBhayibheli kungcono ukuthi ube nakho kube kuncane kunokuthi ube kuningi. Kepha ube unakho ngendlela engafanele. Ukuba yonke lento oyibekayo qongelela ingcebo yakho ulutho iyakukushiya ngezinsuku zakho zokuhlakanipha. Manje ivangeli akulona vele abantu abayizicebe. Ubhalwe phansi eBhayibhelini. Ngiphe incwadi yamaseKorinte. Isahluko 1. Sahluko 1 engaphosisi. Meyona isahluko sahluko 1 only from verse 18. Ngokuba izwi lesiphambano Izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula. kulabo abazolahlwa noma abalahlwayo lingubuwula. Kepha kithina esisindiswayo Kepha kubona bonke abantu abakholelwa ukulunga kwaNkulunkulu lingamandla kaNkulunkulu. Go ahead. Ngokuba kulotshiwe ukuthi Kubhalwe phansi ukuthiwani? ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo. Konke lokusa kwenyama esinakho emhlabeni esizibona ukuyisihlakaniphile ngaso ukuthi uNkulunkulu uza kukuchitha. Nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize. Na wonke lokuhlakanipha kwethu kokuqonda izinto zasemhlabeni zenyama kepha izwi lakhe singaliqondi ukuthi uza kukuchitha kube yinto engekho. Siphi isazi na? Ukuthi baphi ososazi balesikathi? Uphi umbhali na? Baphi ababhali bezincwadi zonke ezigcwele lo mhlaba lo? Uphi umphikisi walelizwe Baphi na? abantu abaphikisana noNkulunkulu bonke na? uNkulunkulu kakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe na? uNkulunkulu ukwenzile vele kwacaca njengoba wavusa uJesu ekufeni wakuveza lapho ukuthi ukuhlakanipha kwethu emhlabeni noma lenyameni kuyizeleze. Ingakho ebuza kuphi ngokuba bonke babeje bayaqeda ngoJesu. Bonke abantu ababemelene noJesu babeje bayaqeda ngaye. Kepha uNkulunkulu wakwazi ukuthi amise uJesu amvuse ekufeni ukuze akwazi ukubuza lo mbuzo. Ngeke akwazi ukubuza uNkulunkulu lo mbuzo engakwazanga azavuka uJesu ekufeni. Go ahead. Ngokuba njengalokhu ukuhlakanipha kukaNkulunkulu
izwe lingamazanga uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwalo. Yes. Kwaba kuhle uNkulunkulu ukusindisa abakholwayo Kusindiswa abantu abakholwa ivangeli leqiniso. Akhulumi ngevangeli loplastic mina. ngobuwula bentshumayelo. Ngakho ke lokushumela kwethu khona nisihleka nisikhuluma kabi nisinyokoloda khona sihlupheka singenamali singahambi ngezimoto. Noma kuthiwa nginayo imoto noma kuthiwa nginomuzi omuhle awusho lutho awunamsebenzi. Uma ngamazi uJesu, uma ngakwazi ukupha umakhelwane wami, uma ngakwazi ukwabela umakhelwane wami, mina nginamsebenzi uNkulunkulu. You understand? Amen. So ukukholwa kwami akuncikile kwingcebo. Uncike ekuhlakanipheni. Mokuhlakaniphe ngokamoya ngezwi likaJesu uyoqonda ukuthi ngempela lezi zinto nazi azinamsebenzi uyokwazi ukuthi uwabele abantu abampofu ukuba wena uyanderstand kulezi zinto ezisho lutho kwena. Kepha mazi utho kwena uzobukela abantu phansi bese ukuphakamisa uNkulunkulu wakho wezinto eziphathekayo. Ngelinye ilanga lezo zinto eziphathekayo ziyakushiya noma wena uzishiya ngemuva lemhlabeni ufe. Hamba esihogweni nakho konke ukusa kwakho kwasemhlabeni uphele nya nike. Ngokuba abaJuda babiza izibonakaliso. Angithi bafika kuJesu abaJuda bezothi ke bafuna izibonakaliso uthi ke isizwe seziphingi lesi akho sibonakaliso enza kusibona ngaphandle kwesibonakaliso esisodwa sokuthi indodana yomuntu njengokuba uJona waba sesiswini sesilwane noma umkhoma izinsuku ezintathu naye uJesu yakuba senhliziyweni yenhlabathi izinsuku ezintathu bese avuke ngosuku lesithathu ukuze akhazimulise uNkulunkulu. So abaJuda baseloke befuna izimpawu njengoba obaba babo badla isinkwa esivele ezulwini. NamaGreek afuna ukuhlakanipha. Bese kuthi ke abantu bezizwe bona bachoma ngokuhlakanipha bazo mathematics bazo science bazo ama astrologists bazi yonke lento le babheka izinkanyezi babheka izikhathi babeka yonke into bawosongqondo basemhlabeni. Kepha ulwazi lwabo lwalemhlabeni bonke abantu kele bafundi babhala izincwadi benza ufakazi ngezinto abazibonile benza ucwaningo ngento ethize babhala phansi bafundisa abantu lezo zinto azibaholele ezulwini into engenamsebenzi lezo. Kepha abantu abakholwayo nabantu abathobekile abafuna ukuvuswa uJesu sishumayela uKristu obethelwe esiphambanweni. Yes. Isikhubekiso kubaJuda. So lento isikhubekiso kubona bonke abantu abathi bayamazi uNkulunkulu. Ngiyakutshela mina levangeli esilishumelayo njengoba silishumela ngeBhayibheli nje bonke abantu bayakholwa bafike bese behamba babone ukuthi no angihambisani nalokho mina ngeke ngize ngimelane nalokho bese balwe ngenyama ngokuba yini lento isikhubekiso kubona le mfundiso kaJesu isikhubekiso kubona kepha abantu bayakholwa. Nabanye futhi abawosuhlaniphile ababanye abamaGreek ubuwula kubo abezizwe. So lento le ifana nobuwula mesikhuluma lezi zinto lezi bazibona behlakaniphile balokwe sibuza imibuzo ethe phecelezi ngisho ungasiphendula kangakanani isiwula sokuhlakanipha enyameni ngeBhayibheli kepha ngeke siqonde ukuba uNkulunkulu kufihlile lokhu wena uthini ubuwula kwabezizwe kepha kubo abasindisi kepha kubo ababiziweyo abaJuda namaGreek kube bonke ababiziweyo noma ngabe umJuda noma ngabe umGreek sishumayela uKristu sishumayela ukuhlakanipha sishumayela ivangeli lokuphila amandla kaNkulunkulu. Yes. Nokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Go ahead. Ngokuba ubuwula bukaNkulunkulu buhlakaniphile kunabantu nobuthakathaka bukaNkulunkulu bunamandla kunathi. Ngokuba bekani ukubiza kwenu bazalwane. Bukani ukubizwa kwenu bazalwane. Kababaningi abahlakaniphileyo ngokwenyama ababiziweyo bebizela ubungcwele ababaningi ngokwenyama abahlakaniphileyo abasindisiweyo izicebi zasenyameni isihlakaniphi zasenyameni asiziningi ebungcweleni bayingcosana bathola insindiso kulabo abahlakaniphile enyameni. Kababaningi abanamandla kababaningi abayizikhulu ababaningi abayizicebi nezikhulu osomandla lapha eParliament enkantolo emaphoyiseni osomaqhuzu bonke abakhona lemhlabeni abanezinkampani ababaningi abamukele uJesu ngokweqiniso.
kodwa izinto zobuwula zezwe uNkulunkulu uzikhethile ukuba ajabhise abahlakaniphileyo. So bonke abantu ababukeka beyiziwula kulabantu abahlakaniphile enyameni, bonke abantu abakholwa kuJesu njengezilima, ibona-ke labantu ethiwa babiziwe ngoba babukeka bedelelekile kubona bonke abantu abahlakaniphile enyameni abayizicebi, nabo bonke abantu abayakholwa ke bebengakholwa yizwe bekholwa ingcebo. uNkulunkulu abanamsebenzi, abantu abanomsebenzi labo abadelelekile. Yabona ubathatha uDavide kwaLuseni, wayeka abantu abayizikhulu ababekhona, wamphakamisa ukhombisa lokho. Yabona ubani uJesu azalelwa kwisitebele sezilwane, wazalelwa lapho nje uNkulunkulu ezalelwa, akazalwanga uJesu atatamiswe njengenkosi, kepha babazi ukuthi inkosi beza kuyena bazomkhonza bamnika izipho ukuba babebone amandla kaNkulunkulu. So ngizama ukuchazela ukuthi uNkulunkulu akathathi vele ukucobezela ukucobe bezwe, ukubuyisela phansi ukuze akulungise, ukufuna kungcolile akugeze ngegama lakhe, akugezele yena udumo lwakhe. Ngokuba yini ufuna ukuthi kube uyena obusayo kuloyo nto lelo vesi. Methatha ivesi elengcolile uyaligeza, ngikhiphe ekufebeni, wangikhipha ebuleni, wangikhipha kugwayi, wangikhipha kwinsango, wangikhipha kumanga, wangikhipha kwinhliziyo encane, wangikhipha kwinhliziyo embi, wangikhipha kwinhliziyo yomoya. Ngokuba yini ufuna ngiphathe izwi lakhe ngilisebenzise. So uma ngisetshenziswa uyena ngisebenzeli mina, ngisebenzela yena, uyena ongimkhazimulisayo ngoba ungisindisile, nami ngiyafisa ukuthi lokukhanya akukhanyise kimi ikhanyele nabo bonke abantu. You understand? Hallelujah. Nezinto ezibuthakathaka zezwe uNkulunkulu uzikhethile ukuba ajabhise izinto ezinamandla. Ilona vangeli leli selinikiwe. Bonke abantu abaziphakamisayo kulomhlaba ukuthi uNkulunkulu bayokwehlisa, bonke abantu abazikukhumezayo ukuthi bayakuphanjiswa. So ayikho into engathi mhlambe sishumayela ivangeli ngaphandle kokuyela ukuthi izithobeni ngaphandle. Nginika incwadi yokuqala kaPeter sahluko 5, incwadi yokuqala kaPetru sahluko 5 verse 6-7. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla, ufuna sizithobe ngaphansi kwesandla sakhe esinamandla, ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Ukuze ngesikhathi esifaneleyo uNkulunkulu kube uyena oza kusiphakamisa. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe. Bonke ubuhlungu lezinkathazo nezinhlupheko siphonsa phezu kwakhe ngokuba yena uyanikhathalele. Qondani, masiqonde, nilinde, masiqonde, nilinde, siqonde silinde. Isitha senu uSathane, isitha sethu, isitha somuntu uSathane, isitha somuntu uSathane. Sihamba wonke osebenzisa uSathane oyisitha nomakhelwane wakhe. Isitha sakho wena okholwayo akuyena lo muntu uSathane obusayo kuyena. Ufuna ukumenzisa izinto zokungcola, usebenzisa lo mzimba kaNkulunkulu, afuna uNkulunkulu ukuzuza. So ungamzondi umakhelwane wakhe. Ingakho iBhayibheli lithi-ke ungapheliseli ngoba wena uma bonokuqonda uzokwazi ukuthi lo muntu ubuso uSathane bese uyamkhulekela. uSathane amembulele. Ngicela nje uxolisa uNkulunkulu uma ukuba engaphindisela okubi ngomunye umuntu, ngokuba lokho kuyinto embi phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu azange ngithethelele ngokuba uNkulunkulu akabafuni abantu abaphindisela noma baziphindiselelayo bona. Uthi vumani ukwenziwa kabi ukuze khazimuliswe yena. Uthi isitha sakho uma silambile noma sincaniwe sinika amanzi noma usinike ukudla, ukuba kufana ukuthi uthatha amalahle kamlilo wawaphosa ekhanda laso. uNkulunkulu uyena kuphela okwazi ukulungisa umuntu, angikwazi ukulungisa umuntu, anginawo amandla. uNkulunkulu oyena obusayo ngicela abuse kumina, abuse nakubona bonke abantu umusa wakhe wehlele kuyena. Buka incwadi yeZenzo 2:38. Bona bonke abantu abafuna ukuhamba noNkulunkulu ngokupheleleyo nangezwi lakhe eliphilileyo. Thini incwadi yeZenzo 2:38. Phendukani, uthi uNkulunkulu ngencwadi kaPetru, incwadi yeZenzo kuPetru, phendukani. Iloyo naloyo abhaphathizwe, Iloyo naloyo fanele abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelela kwezono zethu, khona niyakwamukeliswa ukuba lesithembiso ngesenu, isiphiwo sikaMoya oyingcwele, ngokuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. wafakaza nangamanye amazwi abaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. bona bonke abantu abafuna ukuhamba noJesu ngokomoya nangokweqiniso baza kusindisa kulesizukulwane esiphambeneyo, baphenduke baze bazobhaphathizwa egameni likaJesu Kristu. Ngengobhaphathiso ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Bonke abantu abafuna ukubhaphathizwa baza kusithinta kule mininingwane le elibonayo kwi-screen noma izwile ngesikhathi iqala intshumayelo.
uNkulunkulu aqhubeka angcine bazalwane. uNkulunkulu anelisela umusa. Sifinyelele sonke eqinisweni nasengimazini. Jesu Kristu inkosi, fela umkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga Baba ukudla okuvela ezulwini. Siyabonga izwi lakho Nkosi eliyisibani elikhanyisa Nkosi kuzo zonke izindawo zobumnyama imizimba yethu uNkulunkulu eyithempeli lakho. Siyabonga uNkulunkulu onamandla ukuba Nkosi izwi lakho liyisibani elikhanya njalo. Siyacela Moya Ongcwele ukuba sikhanye njalo isibani esingamandla kaNkulunkulu ngaphakathi kithi Nkosi. Sahlulelwe izwi lakho lihlolisise Nkosi, limbule konke okungcolileyo okulethwa yisitha uSathane okuwukhula Nkosi ongadingeki kubantwana bakaNkulunkulu. Siyalibonga izwi lakho Moya Ongcwele eliyiqiniso. Siyalibonga izwi lakho Nkosi elukuphila ngaphakathi kithi. Khasimuliswa Nkosi uJesu Kristu, wena wedwa onguNkulunkulu othembekileyo ngaso sonke isikhathi. Kuba udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu wethu osemazulwini, ngegama lika Jesu Kristu, yena yedwa inkosi nomsindisi. Thatha udumo namanje Baba wethu osezulwini, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, manje naphakade. Amen.